Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. I always got guys. Yabo social media khulunywa ukuthi awusipinda akayithenga ngale moto. Kodwa-ke singadeleleki guys ngoba siseyihalala kube ngathi siyisithuphethu. Ngicela ukuthi sakho season 8 uthando nesithembu iphathi kababa uMseleku. Nakhumbula ukuthi sakhathazeka kanjani onke amakhosikazi akhe afika late ephathini. Kwakunomzuzu owawubalekile laphaya. Amakhosikazi efika late. Umakhe wayichaza wathi hayi asifikanga late bekushutha kanjani asikho-ke lapho. Nayi iphathi baba uMseleku angithi sesizochazelwa driven by mina nesingisi ngixolele kodwa-ke sifuna ukusho ukuthi phela hayi ukuthi asazi siyahalathisela ngoba yithuba leli elingaveleli noma ubani. Kusho ukuthi kukhona okubukeka kuyasebenzeka kuyasebenzeka. So uma kuthiwa nayi imoto awuyidrive mhlawumbe iy'nyanga ey'ngaka kukhulu lokho sishaya lokho ihlombe. Asiyeni kwiphathi kababa uMseleku. Iphathi siqalile uMseleku phakathi ihambeli zikhona nemike nje sekonke sekuhlelekile. Amakhosikazi aphi? Hawu nangu Macele. Macele wafika kuqala noma umayeni ya kodwa nje kwalandelana sithi hawu amakhosikazi yini le Beyonce ayenzayo ileza imoto. Babeshayelwa wachaza kuMseleku wathi hayi lo mndeni ususebenze kakhulu hayi futhi ngilinganisa ngephathi ngoba iphathi yona engikhumbulayo. Nakha uMseleku ebiza i-meeting etheni abeze bezobuka uthando nesithembu. Siyazazi imoto semzumba ngithi siyazazi leza imoto leza kwathiwa thada naye yakho naye yakho naye yakho uMseleku lezi abathengela zona kade kukho nezinye. Kodwa kusese kufika season 8 bafika nolunye uhlobo. Wathi uMseleku ngisayolanda uMakhumalo walanda uMacele uMakhumalo noMangwabe bahamba bobabili babeshayelelwa obani. Ile ya company yeimoto kusengikhohle ukuthi konjwa kwimoto zakabani. Kanti lana-ke u-social media usi-introduce kubantu abaningi abasihlebelayo ukuthi hayibo mawenze umcimbi othile ungahamba njalo uyokhuluma no-BMW ungahamba uyokhuluma nobani. Mabekubona uthembisa nento eyenzayo ihlakaniphile bathi hlathi nazi imoto eziwu5 uyabo. Sike sibone imicimbi ethile sibazi ukuthi hawu ubani akushiya imoto yakhe le. Kodwa ngoba basuke bamthemba ukuthi bengasebenzisana nalo bengamaketha lezi imoto okungabhiziniseka ngabo labo. Mase kuthiwa hawu emcimbini wakabani ama-guest speakers akhona afika ngo-BMW uyabo. So uSibindi kade silobo simemeza igama lakhe la ngokumthethisa ukuthi kanti wena wenzani ngane umphoxelana umayeni yabo ngoba naza izinto ezenza kwezingane zesithembu. Shuthi ngesikhathi igama lakhe lobo ligcwele yonke indawo ngoba hayi uSibindi kuyakhulunywa ngaye make kwabuya leya show. Noma ingabuyanga ishow u-social media wakhe nje uyaphithizela. Shuthi ke sebethe bakubuka kulesa sitolo seyimoto bathi hawu akasondeli la. Nayi imoto engamfanele kodwa mhlawumbe le moto emayimfanele for inyangana engayithenga futhi mayihalela ngoba phela uzobe seyidrivile futhi nesikhathi seyidrivile efika nakumangani bakhe bethi hayi bunyanyavo njena banabo bengayihalela beyithenga ngoba imoto enhle uyabo. Kuwumsebenzi kuyithuba ileyo nto ke sishayela ihlombe. Hayi ngoba kusithezekile kithini ukuthi akayithengile. Nanya utiritiri uthe utiri usekhulelwe sambemeza sathi hayibo le ntombazana adikhalele u-3000 we-crash ukhulelwe kanjani kanti uzosikhombisa okhiye beyimoto. Imoto enjani asasebenzisana kanye nabo wathini paid partnership. Lezo zinto asesididi sikushayela ihlombe ngoba kusuke kukhona ukubhizinisi okuncane okukhona futhi akusuke ukubhizinisi okuncane ukubhizinisi okuhamba nemoto ukuthi ushayele imoto entofontofo imoto entsha kuthiwa ngena phakathi alandele imbandela othuba ilokho-ke sikushayela ihlombe.
nakhe kuthando nesithembu. Siyazazi iy'moto zomayini, yabo, njengoba bey'shintshashintsha nje iy'moto, kuwumsebenzi. Nosaziwayo-ke, osaziwayo laba ngiyanqena ukuthi ngibala amagama, bona labo kosaziwayo bethu, laba esibazi kuqala before ama-reality TV stars. Bayavela ney'moto bey'shintshashintsha, nakhona sifike sithi heyi, yayinhle imoto unyanyavu, mase yasho-ke emva kwesikhathi ukuthi hhayi, sengiyayivalelisa ingane yami ngoba bayathanda ukuthi hhayi imoto yiy'ngane zabo. Asho ukuthi hayi bo, nangu uMercedes usenginike ingane, sithi hawu unengane, kanti imoto. Kuhambe iy'khathi, inyamalala imoto, isibuyele phela ingane kubo. Uye-ke osezokwenza leyo decision ukuthi uyayithenga yini ngoba ibimfanela. Sibonge nange nengane yamselekhu ngoba naye sebethe laphaya woza uzongena laphakathi. Base bayabhala ukuthi driven by. Hhayi ukuthi asiboni. Asisididi phela kakhulu isingisi. Mina kodwa ngiyadlala kule video, angikho serious. Bengifuna ukuzochaza leyo nto. Ningadli nje. Tirelo wathukulelwe qi imoto. Sambona futhi nakhona evela esakuyifihla. Sithe siyabona nanya sebedansa nokhuzane. Sathi siyabona ukuthi hayo ukhuzane kuthiwa uyi-ambassador. Nansi imoto entsha. Sengikhohliwe kwekazi igama yayimoto nami phela ngiyayikhohlwa. Bathi hawu kanti halala kuleyo ndawo imali phela leyo ngoba kuyakhokhwa. Maye wasenje paid partnership kunemali. Kwakhona futhi abaku-approach-ayo ukuthi amanye ama-influencer ayaxoxa ngalezi zinto ukuthi kubhiziniswa kanjani kule side loku-influencer ngoba phela sengisho uma kuba khona ama-promo enzakalayo. Angikhulumi mhlawumpe la ngokuthi uku-influencer kwey'nkulumo ezakhayo because umkhakha woka-influencer uhlukene. Yikho ngingathanda ukubapha abanye leli gama lokuthi i-influencer. Kodwa-ke uma sune-following eningi, kuye ngathi uyona i-influencer noma uyiphilela impilo yakho. Thina sikushayela ihlombe ukuthi sekukhona imoto enye. Sishaya ihlombe kodwa sibuye sibuye ukuthi phela manje uma sekukhona le moto futhi sekuzomosheka kwezinye iy'ngane. Yabo Sibindi. Sishayela ihlombe ukuthi usezohamba ngenye imoto for leso sikhathi. Uma futhi-ke imoto imgqugquzela, usengasebenza ayithenge kube yakhe. Uma futhi sefika naye kubangani bakhe bengayihalela le moto bayithenge, uyabo, ngenxa yakhe. Hawu guys, sinolwazi oluncanyana kumabhizinisi. Manje ngingasenza inhlekisa ngoba sekuthiwa nje sebethi halala engathi uyithengile. Sibonga ithuba, yabo, ithuba. Ngoba nala nje kuye nakule platform bakhona uyokubona ukuthi sponsored, ubone paid partnership, uyabo, nabo yithuba. Sengifisa ngathi ngavele ngibabize bonke ngibabongele ukuze ubone ukuthi yile siyibongayo. Ngoba manje igama malivelela kufanele livelele kube khona izinto ezikubingelelayo eziwukuthuthuka. Ilokho-ke sikushayela ihlombe. Hhayi ukuthi ngoba sithi usayithenge cash, asikushongo lokho. Asazi sisho njalo. Sithi nje halala endaweni yokuthini amathuba avele. Kodwa liyasho asisayiceli. Hayi, uma ingafiki noshintsho, asisayiceli liyasho leyani. Sengixube izinto zingahlala. Ayisayiceli ngoba ngisho ey'nganeni asifuni iy'ngane zibe nomqondo wokuthi isithembu somjolo into ephilayo. Asikufuni lokho. Cha, sikufuni Nkosi yami. Siyayibuka ishow ngoba sazi abazali balezi iy'ngane. Kahle kahle nje asiyigqugquzeli into eyenzeka laphaya. Hlobo asiyigqugquzeli. Manje mabengafuni ukushintsha, ngiyabona nje kukhona abathi yazi uSibindi uye ozidekayo ayiveze yonke impilo yakhe njengoba injalo. Kuhle yini ukuthi uSibindi sohleje simona ne-girlfriend entsha? Kuhle. Bengaveli kodwa bezempilo bezosho ukuthi njalo kuze kube khona omusha nomunye oprep yini.
bechaza kuyo leya show. Yabona ukuthi le show le isenza sibe nomuzwa wokuthi engathi sigqugquzela into erongi, ngoba ukuyibuka kwethu iy'namba ziyakhuphuka. Khona-ke ama-TV shows aba addictive, uyayibuka uyidlulele ugcine usuqhubeka. Bengizochaza indaba yahalala, siphumeni kuma-TV show koze kuthiwa ubulala ibhizinisi.